ingafiki bekufika evaterikani silethela amanzi kwesinye isikhathi ingafiki amanzi engabibikho. Today njengoba sila it is because of Intenga Foundation. I-sponsorishile ngokusakhela i-borehole. So kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi amathenkazi awafikanga. So uma ingafikanga amathenkazi kusho ukuthi isikole ngaleso sikhathi kufanele itside ingane isikole siphuma early noma the following day abase. We wait until kuze kufika ama-vaterikani azoletha amanzi. So but from today ngeke saphinde siphelele amanzi. Sidlulisa ukubonga kakhulu kwi-Intenga Foundation. Manje ngizokusho ukuthi namhlanje umuntu ujabule kakhulu ukuthi uyingxenye yokunikelela kwe-borehole la e-Elbodason Primary School by Intenga Foundation. Lokho kusikhombisa ke uhlobo lwabantu esinalo ukuthi khona abantu abakwaziyo ukuthi bazwelane nabanye abantu uma besuke beswele, ngabe ukuthi nje kuphela siyazi isikhathi abantu abaningi bajaha ukuthi kube khona izinto eziza ngakubona. Kodwa kuyasijabulisa ukuthi Intenga Foundation ikwazile ukuthi isilethele noma izofakela i-Elbodason Primary School. But growing up or umuntu ufune kungezonse ngiyakwazi ukuya esikoleni nyawo kodwa ngiyakwazi ukuya esikoleni ngikhathele nawo ngizali mama udese ematafuleni. So ukuzala nje kuthina kuyintokozo kakhulu principal because masibona abantwana asibuke nje ingane sibuka thina back then because umuntu udlule lapha so siyazi ukuthi nabo bengakwazi ukushintsha isimo sasemzini yakubo emakhaya. So njalo every year ngo September 24 siba ne-race abakhona amamume ebizwa ukuthi Intenga Foundation Charity Race. Ufika nje abagijimi bezogijima kulowo mgijimo yonke inzuzo imali esiyicollector siyayithatha siyidosele emphakathini. I-event nje sayiqala ukuthi we are raising funds but at the same time we are promoting a healthy lifestyle. Mama ukuthi abantu abajile we are promoting a social cohesion because all races they come and participate on that event. We are also promoting the beautiful city of Itebu ubuhle bethe ukuthi abantu abafike bezogijima eThekwini but most importantly babumanzeni si-raise imali ukuze sikwazi ukuzokwenza le misebenzi. So njengoba siyila imali esiyi-reserve umjaho walastile ukuthi abantu abagijima khona sizokwazi ukugcina ibhukulo. So sithi-ke makuphela i-event mase siyaya ngoba into yethu transparent sifake inkundla zokuxhumana ukuthi abantu laba khona badinga usizo abaphakamise isandla. So happen ukuthi ngalesa sikhathi sifakile ubaba uThokozo kanti ukuyikhwaza kwaDukuza wavela wasithumelela i-list nje nomkhansela ey'kole eziwu-4 ayifaka wathi kwaDukuza sinenkinga but into eyasithatha ngalesikole ebegcineni thithi esikhethayo umlando wesikole nanokuthi isikole esisemaplazini ey'ngobeni esinganakile. So sabona ukuthi nokubalulekile because wathi besekhuluma ngimfonela even nothisha omkhulu uNyamboze wathi sinenkinga ukuthi uma vaterikani engafikanga ngesikhathi namanzi ingane kaphoqeleka ukuthi ibuyisele emuva. So iy'ngane ziyithola lezi sikhathi sokufuza ngenxa yokuthi amanzi ayinawo. So isona story nje sasithinta kakhulu ukuthi no sathi nayo indawo ekuzomele sizoyifakela ebhuku. Jabule ngendlela esimangaliso amanzi ayaphuma siwaphuzile amnandi amanzi. Sikhululeke nje ngendlela esimangaliso ngathi uNkulunkulu angasibekela nje Intenga Foundation. We are really honored because water is something that everybody needs to love, and here the students were more at a disadvantage because they did not have clean water supply. Uma unamanzi siyasizakala, uma amanzi engekho ungasizakala kanjani? Ngoba into yokuqala nje uma uqala uvuka into oyithinta amanzi. Siyabonga kakhulu noma ngabe senza ivanda nanka amanzi, noma ngabe sigunya amaphilisi nanka amanzi, konke amanzi nje impilo yethu siphila ngawo amanzi. Siyabonga kakhulu inhlangano ezihlanganile zasilethela amanzi esikoleni. Lokho kuyinjabulo enkulu kithina, siyathokoza kasiqedi.